Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafikeng, hayi heartbreak, ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu zibovu, zigazi, zephukile. Khona bephuka, khona bephukile, ngikhuluma nawe, khona basazephuka. Ungabi-ke olandelayo nawe. Babhala-ke abantu. Babhala abantu basibekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Nanamhlanje ke sibhalelwe usisi lana, uyasibekela nje lwakho udaba ukuthi yena wephulwa kanjani. Hhayi, angingachithi isikhathi ngaphela isikhathi. Ilamapheshana okuthenga. Ilamapheshana okuthenga. Mangingene kulo daba nizwele mathupha nani. Ulibeka kanje kusisi udaba. Sanibonani eMafikeng. Sacela ukungazivezi igama. Ngiphulwe ubaba wami lana. Ngisazibuza namanje ukuthi yini yadala ukuthi angenze ngale ndlela angenza ngayo, okanye edala ukuthi angenze ngale ndlela angenza ngayo, ngoba isaqhubeka lento. Nento edala ukuthi ngiloye ngizibuza ukuthi yini kanti kwashintsha kuphi. Kusho ukuthi ekuhlakanipheni kwami nje ngisaneminyaka ewu-5 6 7, benginoma ngibuya esikoleni, mangigijima ngijabulela ubaba wami, afika ngibamba, ngifulele phezulu, angimeteza, angidlalidlalise, ngibone ukuthi ubaba uyangithanda. Ngalokho engikhula kubaba ke ngempela ke lokho engijabulela nje noma sihleli, ubaba doza la, hoza lapho ujonono kababa, hoza lapho ujonono kababa, fika ngibamba, ngidlalile, ngimeteza ubaba, ngijabuleke nami lapho, ngijabule. Ngakhula ngaze ngawufika ko-12 13 14 15, ubaba uyangimeteza nje noma inini mayifuna. Mangina 16, hawu, ubaba akasangimetezi. Noma ngibuye esikolweni nje, usefike nje angihage nje, abe sangiye kanjalo. Hayi, washintsha kakhulu. Mase ngina 17, ubaba usengibamba nje isandla kuphela, angibuza ukuthi beku right. Hawu, ubaba akasangimetezi, kanti ubaba yini sengimenzeni? Ngaqala ngaba ne-stress ke manje ukuthi kusho ukuthi ubaba akasangithandi, kusho ukuthi ubaba khona umntwana semmeteza manje, kusho ukuthi khona umntwana semtholile le ngaphandle esekuye usethatha indawo yami, usemetezwa ubaba. Ngithi noma mhlambe ngibuye la ngibuya khona, ngifike ngijabulela ubaba, mangifika fika ngibamba isandla, ngibese mina sengiyasondela, ngithi ngifuna ukummeteza, hayi, ahlehle ubaba. Hawu, ngazibuza ukuthi kanti ubaba kwenzakalani ngaye? Khona la ngingakhala nje khona ubusuku bonke, ngizibuza ukuthi okusho ukuthi ubaba akasangifuni, akasangithandi, like akasangiboni mina njengengane yakhe, kusho ukuthi yena unezinye ingane ngaphandle azimetezayo, and mina manje, eyi, ngiphatha kabuhlungu lento. Ngabona ukuthi inhliziyo yami yazi yephukile. Njengoba nje ngikhuluma nani ngina 19 and sangiphatha kabuhlungu lento ukuthi why ubaba engasangimetezi. Angazi ukuthi why engasangimetezi. Mina insolo zami, ngiyasola ukuthi ukhona lo muntu baba semmeteza, mhlambe khona lengane engangami okanye khona lengane engaphansi kwami ayimetezayo ubaba. And mangiyicabanga lento, ngoba ngiyibone lengane igijima, ubaba efike ibambe, ihaga, bese ayimeteza, imeteza, idlalisa, idlalisa njengoba ingidlalisa nami njengoba ngikhuluma nje. Imanzi le phone, njengoba ngibhala nje imanzi, ngiyakhala, ngikhala izinyembezi, ngoba phela ubaba wami lengikhuluma ngaye ongiphulayo inhliziyo, ngiyindodakazi yakhe, why ngasangimetezi? Ngiyazibuza umbuzo engizibuza wona. Lento sengiphazamisa naseklasini manje, angisakwazi ukufocusa because ngiyazibuza ukuthi ubaba, why ubaba engasangimetezi? Why ubaba engasangimetezi kodwa wayengimeteza? Ngaze ngazincama ngelinye ilanga ngabuza kumama ukuthi, "Mama, why ubaba engasangimetezi?" Wathi umama, "Hayi phela, sowumdala manje, sowukhulile." Hayibo, ngikhulile kubaba, ngumntanakhe phela, ngumntanakhe lo muntu wangizala, ngiyohlezi ngumntwana kuye. Why engasangimetezi? Khona lento edala ukuthi angasangimetezi ubaba engifuna ukuyazi. Bengithi angizobhala nje ngoba inhliziyo yami imanzonzo, angiphathekanga kahle tu, kubi. Cela ningicebise ukuthi ngenze njani ukuze ngixole, mhlawumbe ubaba aphinde abuye akangimeteza, ngoba phela ngisafuna mina ukumetezwa ubaba. Ubaba wayengidlalisa kamnandi, engimeteza kamnandi. Ngiyabonga. Ayi, yabona-ke izinto sihlezi sizizwa. Inkosazane iyakhala, ikhala ukuthi ubaba akasamedisi. Mina-ke angiphawuli nje isikhathi esiningi, ngizayekela kunini ukuthi kube yini eniphawulayo, nikhulume nayo ukuthi akenza njani ukuthi aphinde ammeteze ubaba, ngoba phela ufuna ukumetezwa, okanye nim-understandise ukuthi why ubaba engasammetezi. Ngiyabonga.